Namhlanje sibheka nje ukuthi isabatha lilungiselela kanjani futhi why isabatha lingosuku lwesikhombisa 7th day. Uthathwe laphi lokhu ukuthi isabatha kumele kube usuku lokudumisa uNkulunkulu kuphela? AmaNazaretha akuthathe laphi lokho? NgoLwesihlanu lokhu kuyikho uJehova akukhulumileyo. Kusasa kulusuku lokuphumula isabatha elingcwele likaJehova. Yosani lokho eniyakukosa, nipheke lokho eniyakukupheka, nizibekele konke okuseleyo kulondolozwe kuze kuse. Ngobani kumele kugcinwe lokudla kuze kuse? Anikubasa umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Bakubeka kwaze kwasa njengalokho eyalile uMoses. Akunukanga, akubanga namfethu. Wayesethi uMoses, idlani lokhu namuhla, ngokuba namuhla kuyisabatha likaJehova. Ngakho amaNazaretha wapheki ngesabatha, wafudumeza ukudla ngesabatha. Adla lokho okuthiwa kulondoloza kubekwe kuze kuse. Lokho akupheke ngoLwesihlanu. Bese isabatha lingena nini? Kusukela kusihlwa. Friday kuze kube nini? Kuze kube kusihlwa. NgoSaturday. Anogcina isabatha leli. Bese kwenzakalani kobasa umlilo ongaligcini isabatha? Gcinani isabatha ngokuba lingcwele kini. Yiloyo naloyo olonayo uyakubulawa nokubulawa, ngokuba osebenza umsebenzi ngalo uyakunqunywa kubantu bakubo. Izinsuku eziyisithupha kosentshenzwa, kepha ngosuku lwesikhombisa kuyisabatha lokuphumula, lingcwele kuJehova. Bonke abasebenza umsebenzi ngosuku lwesabatha bayakubulawa nokubulawa. Wayelingakho amaNazaretha njalo ngesabatha yesontweni, akukaze kwathiwa isabatha namhlanje alikho. Manje asike sibheke ukuthi isabatha ilona yena usuku uNkulunkulu owathi ngempela kudunyiswe ngalo yena kuphela. Kepha ekupheleni kwesabatha, ngovivi lokuqala lweviki, kwafika uMaria Magdalena nomunye uMaria beza ukuyobona iliba. Ukhiye uJesu wehliswa ngoLwesihlanu esiphambanweni kuzongena isabatha. Le ncwadi ithi ke sekudlula isabatha kwaba usuku lokuqala lweviki, which means ngesonto kwaba usuku lokuqala. Ukusuka kuyisonto uqala lapho ubale ngesonto uthi 1 2 3. Uthi Saturday usuku lwesi-7 ke lolo okumele kudunyiswe uNkulunkulu. Sonke noJesu wayelazi lolu suku. Uma engalazi pho wayebashayelana babedayisa ngesabatha.